Siyaxolisa Nkosi. Okungenzeka Nkosi ukuthi ngabe kade inkazimulo safika emidlalweni bayo, sakubambezela ngesasicabanga ukuthi nasenza khona siyobe senze okuyikho. uNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga, siyabonga, sihambele phambili, sigijimele phambili uNkulunkulu, saze sakhulumela uNkulunkulu ongcwele cishe nokungakakusho nobungeke ukusho nongakushongo. uNkulunkulu, namhlanje siyaphenduka ekuseni, siphenduka kukho konke Nkosi uNkulunkulu esibabadlabha kukho, uNkulunkulu ongcwele, nakuzwa kulolu khalo lwenkazimulo. uNkulunkulu ongcwele, sithethelele. Sesiyabona uNkulunkulu ukuthi thina esikubambezeleyo ingabe Nkosi usukude kakhulu, ubanjezelwe yithi Nkosi, ubanjezelwe yithi Nkosi, ubanjezelwe yithi Nkosi, ubanjezelwe yithi Nkosi, ubanjezelwe yithi Baba, sikubambezele, sikuphazamisile uNkulunkulu ongcwele. Khona uNkulunkulu ongcwele ngabe usuwaqeda uNkulunkulu omuhle ukuphelelise empilweni zethu, kodwa Nkosi sikubambezele. Nkosi siyavuma uNkulunkulu ongcwele, ithini esibhibhileyo uNkulunkulu ongcwele, siyavuma uNkulunkulu ongcwele, sisuke sagcwala umqondo wala esihlala khona, sigcwale umqondo uNkulunkulu wethu ongcwele wokuthi izinto zenziwa kanjena, noma usufikile uNkulunkulu uthi lokhu bantabami akwenziwa kanjena, anokudedela nasekufikile ngenze ngendlela yami. Sakubambezela Moya Engcwele, sakubambezela Moya Engcwele, sakubambezela Moya Engcwele, sikufunze Nkosi okwabasemhlabeni uNkulunkulu ongcwele, sikufunze iroutine yethu uNkulunkulu wethu ongcwele. Wathi uyafika nokupheleleyo, wathola Nkosi sivimbile esikujwayeleyo. Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu ongcwele, Baba wethu ongcwele, Baba wethu ongcwele, bayede Nkosi yenkazimulo, bayede Nkosi yenkazimulo, bayede Nkosi yenkazimulo, bayede wena ohlele banamagebhugebhu, Nkosi yami la sizohamba khona, bayede uNkulunkulu ongcwele obiza izinto engakaze zibe khona zibe khona, bayede uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyayiphaphathela namhlanje ekuseni uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sibhincise uNkulunkulu ongcwele, sembathise ngenkazimulo uNkulunkulu ongcwele, akuthi noma ikuphi la sibeka khona unyawo lwethu kuvele lenkazimulo uNkulunkulu ongcwele, size singafeli thina uNkulunkulu wethu othembekileyo, uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu wethu woNkulunkulu, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakuphakamisa emzini waseThawi, ikhaya lakho, umuzi wenkazimulo, umuzi wendumiso, umuzi wesinkwa, umuzi opheleleyo, umuzi wentando yakho, uNkulunkulu onamandla wonke. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi Nkosi waze wasenza senze okuyikho uNkulunkulu wethu ongcwele. Nkosi yami wena obizileyo ukuthi uNkulunkulu ongcwele nasizokhuleka, sengathi Nkosi besingenza lokho esikuzeleyo namhlanje. Moya Ingcwele ekuseni, uNkulunkulu ongcwele, sibambe isiqiniseko uNkulunkulu onamandla wonke ukuthi nasenze lokhu ebesithi sizokwenza, wena Nkosi yami usihlangabeza ngefu lenkazimulo uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu othembekileyo, uNkulunkulu wethu onamandla. Imuphi lo Nkulunkulu Nkosi? OnjengoNkulunkulu ongcwele kaIsrayeli? Imuphi lo Nkulunkulu, uNkulunkulu omuhle onjengongcwele ngcwele wasemaphakadeni? Imuphi lo Nkulunkulu, uNkulunkulu ongcwele ongafaniswa nawe? Nkulunkulu wethu ongcwele ngcwele, wehlukile. Nkulunkulu ongcwele, wehlukile. Nkulunkulu omuhle, akuwona amazwi esiwakhulumayo ayenza wehluke. Wehluke noma thina sehlulekile, wehluleke Nkosi yami noma thina sithule. Wehlukile, Nkulunkulu wethu ongcwele. Ukwehluka kwakho kukwenza, Nkosi, ungabalwa nabanye onkulunkulu. Ukwehluka kwakho, Nkulunkulu ongcwele, kukwenza, Nkosi, ungabi ingxenye yabanye onkulunkulu. Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu ongcwele, siyabonga, Nkulunkulu omuhle, ukusidonsela eshashalazini uzosihlomisela ukunqoba. Iqiniso impela, Baba wethu ongcwele, ukuthi impela, Nkosi, sesingasho ekuseni ukuthi singabanqobileyo, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, ngoba kade sinonqobisayo. Siyabonga, Baba, siyabonga, Nkulunkulu, siyabonga, Moya Ingcwele. Asifisi nakuthayisela, asifisi nakuthayisela, asifisi, Nkosi, nakubeka utho kube sengathi, Nkosi, lubekwa wuwe. Lokho sukwenzile, Nkosi, kusilungele. Lokho sukwenzile, Nkosi, kwanele. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga, Baba wethu omuhle, siyabonga, Nkulunkulu wethu ongcwele. Wayihlumelela indlu yethu yokomoya, wayihlumelela indlu yethu yokomoya, wayihlumelela indlu yethu yokomoya. Besithi izinto zonke zikahle, kanti, Nkosi, kunendlu enganakiwe, indlu yenkazimulo. Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu ophakemeyo, ubani omunye uNkulunkulu ofana nalona? Ubani omunye uNkulunkulu ogcwele njengalona? Bayede, Nkosi, bayede, bayede, Nkosi, bayede, Nkulunkulu ogcwele. Hawu Baba, sesiyavumelana nomubi othi, Nkosi, nangabe sikuncenga, Nkulunkulu wethu ongcwele, ngegama likaJesu, wena, Nkosi, wehlela kubantu. Sibongile, Baba, sibongile, Moya Ingcwele, sibongile, Nqaba yethu, sibongile, Nkosi, sibongile, Nkulunkulu, sibonge ukusetshenzwa, sibongile, Nkosi yami, ukuba setiyetha yasezulwini. Sibongile, Nkulunkulu ongcwele, ioperation engajwayelekile. Nkulunkulu wethu ongcwele, sibongile, sibongile, Nkosi, sibongile, Nkulunkulu, sibongile, Baba, sibongile, Jesu. Haleluya, haleluya.